zoqala kanje. Ngo-2007 September 22 quarter-to-9 kwakuyisabata ngopheja iselfoni yakho kwakufike la eBuhleni umuntu wamaphoyisa uzoyihlanganisa nebandla lamaNazaretha kunetende limhlophe lapha ngaphambi kwase-office. Kufike ke uHigh Commissioner uHamilton Ngidi iKZN wakhona amandiya khona amakhaladi nabantu ababekhona lapho. Wayekhona umfundisi uDonsa nangezansi lapho sasinaye omunye ongasekho emhlabeni umshobolo ukhuzwayo beluse ithembe laseBuhleni silapha usethu Hamilton Ngidi siyabatshathela ngeke ungene kuleli thembe elamatsha amhlophe ufake icathulo. Usethu Hamilton Ngidi bafundisi uma sikhumula icathulo iuniform zokungasaphelele ngase ngithi mfundi ngathi imani kancane mfundisi asibaba sawuphula umthetho webandla agijinywe ebandleni laseBuhleni emzini kaNkulunkulu kodwa siyahlaba ngamajubane sibuka isikhathi kuba wangazaqhamuke lapha ngenela kunensinda bechathe nje safeka baba isitaba esivulile efamnazi lokuqala uthi bafundisi nigijinywa emzini kaNkulunkulu sithi baba kunenkinga ezisigijime senze bangazafika ngelithempelini uthi inkinga ethini baba bathi laba bamaphoyisa lapha ya bona bazongena necathulo phakathi kwethempele ngoba uma bekhuluma icathulo iuniform ayisaphelele uthi bafundisi lalelani ngeke kwenzeke lutho ebandleni leli engiliholayo. Amanye batshele ukuthi mina ngizobashanela bonke abalana ipolice force nabangekho la eSouth Africa yonke jikelele ebusweni bomhlaba. Ngijabula bafundisi sihlaba amajubane sayehla seza lapha. Ngase ngithi kangikhuluma isingisi ngoba khona amakhaladi la asazi isiZulu. Yeah. Ngathi. Yeah. Ladies and gentlemen. Yebo. Sinu no gentleman. Listen attentively. Lelizwe lamajaliwe. The great one said. Yeah. Open inverted commas. Nothing will happen to the church, but I emphatically I confirm that I will blot you out from the face of the earth. You here and the police force in the whole of the republic. Close quote. Yeah. Hamilton wayesethi ke Mfundisi waphamisa izandla zadlula ikhanda wathi asigolozile siyayikhumula-ke icathulo manje uzophathwa ubani wathi umshumela ukhuza ongasekho uzophathwa yimina wathi usebenzani wathi e-provincial office lapha ku-Ordnance Road zasala icathulo bangena ngenyawo. Amen. Nkosi usenikuzweni.